Ngokwazi kwenu nje indlunkulu kumele isondeze onke amabandla siwahambele futhi nangenxa yokubazi isizwe ukuthi bengazizwa ukuthi awusiyazi ukuthi indlunkulu iyisheshi futhi siyazi ukuthi kungani singamasheshi. Iyona nkolo yokuqala eyafika ezweni futhi iyona nkolo esakwazi ukuthi kuboniswane nayo.